ngishone emoyeni ahambe ngikhombisa zonke izinto zomnotho ezikhona eSouth Africa. Yes. Futhi angazi noma ngayichaza yini kwayona le ukuthi ichaza kwa Jesu lowo kwakumuntu omnyama ngalendlela nje ukuthi laba abaphesheya bathe bangezwa ukuthi uJesu umuntu omnyama njengoba uPutin waseRussia kade echaza evula amavolt namanye amazwe nama-Arab zonke izizwe manje ziyavula kukhona abanye kulama Neanderthals ababizwa the secret bloodline that controls the whole world, ama-Ashkenazi Jews. Bese usuka lapho bese kuzoba iRome because iRome yona eyavuma ukuthi izoba i-headquarters yabani yemkhuba kabani yaSathane kunanethemba busele yena ngala eceleni ngasala ngathi ngiyalapha kwathi wabuza ngaqala ngabuza buza ngempela. Hayi ngabuyela ekhaya achitheka amanzi uthe ngoNovember ngoDisember unyaka usuzophela athi ke tshela umndeni wakho ukuthi makuhlukana unyaka nina abantu nibaningi lihlangene ndawonye ninyomuke kubona nibuyele eceleni mina ngizofike nginithathe ngiyonitshengisa ukuthi khonani ezweni lesethembiso. Oh yes. Hayi ngibatshele uyabona izinto ziyabheda la ekhaya. Yebo. Mina ngiza nale nenkahlankahle engaka kusho ukuthi ngoba nje unkosikazi wasithola uyangithanda izingane zami ngithanda bangilalela izingane zami bangilalela bavume bathi hayi kulungile ukube kwako omunye umuntu ezothi hayi kusho ukuthi le ndoda isisangene ngempela ngathi isimo sibheda sinje la ekhaya besitshela izinto ukuthi hayi mase ku December sekuzohlukana unyaka izingane zami zivakashele kamama omncane wazo eMlazi uthina nonkosikazi wakasithole sihambe senkonzweni ayisegama lakhe ayihlanganisa amabandla onke okuhlukanisa unyaka i-crossover service. Mase sela hayi mase kukhulekwa sikhohlwe thina ukuthi bekuthiwa sonyomuka kwathi mase kuyoshawa 1 sesiphuma songena emotweni mase sifika la emotweni ngikhumbula hayi bozandi uNkulunkulu ubethe asonyomuka phakathi kwabantu ukuze asithathe asikhombisa ukuthi kukhonana ezweni lesethembiso. Sixolise baba saxolisa kwathini kwangathangani sigoduke sekhaya ngomsombuluko zibuya ingane kade ivakashile siyabuza nenze njani nigudlukile kwabanye ukuze uNkulunkulu afika nithathe ayontshengisa ukuthi khonana ezweni lesethembiso. Zithi ingane we asiyenza ngalonto thina bese ishayela amathini asikhumbulanga nje kwalonto baba hayi kulungileke ngithi mina hayi kulungile asiyekeni mina ngizoqhubeka ngikhuleke amsho uNkulunkulu bengeke kakhuluma into angayenzi. Yebo. Nangempela ngomgqibelo olandelayo mhla ka7 ngoba unyaka ohlukana ngomgqibelo. Ngomgqibelo olandelayo mhla ka7 afike lo muntu angithathe singishone emoyeni ahambe ngikhombisa zonke izinto zomnotho ezikhona eSouth Africa. Hayi eSouth Africa ezweni lesethembiso. Angikhombise zonke izinto zomnotho ezikhona ezweni lesethembiso. Oh yes. Mase siqedile bese ehla nami sizokwehla engazuthi sehlela kuphi ekhaya. Mase sehlele la ekhaya abese yangitshela ukuthi wonke lo mlotho owenu nabantwana bami isizwe sami. Owenu nesizwe sami into nini nizoyenza nizowuqoqa mase niuqoqile bese nibheka umphakathi nibheka abantu bese nibabela bahlephulele njengokuswela kwabo. Yes. You will amass all this wealth you will code lo engakwazi ukuthatha nizofike nishama ama-code ukuthi endaweni ethile khona ukuthi endaweni ethile khona ukuthi endaweni ethile khona ukuthi le qoqekayo you collect bese ke you distribute the resources to the people according to their needs. Yes. Hayi sibonke bonke maqede adonsa imap avula idrawer uphuma imap
Yes. Medonsi imap yase South Africa. Hayibo. Izwe lesethembiso iSouth Africa. Ngivele ngithi no. Njengoba uthi nje hayibo nami ngasho njalo. Yebo. Ngathi no, it can't be. Ngeke. Lelizwe liphethwa ama comrade army. Angithi nami ngisho ngigcwele lo mqondo wami wobcomrade. Konje uke washo ukuthi nawe wawuyi comrade. Nje. Okay, yeah. Manje mesethi ngiyangeke lelizwe lo mnotho uphethwa ama comrade. Futhi abanye babo babangani bami ngisho la ma comrade aseShepstone esuka nawo lo doda acwele no baba Ravi Pillay noba umama upheka inkonyeni namanye ama comrade ayele ku national abanye bela kwi province. Yiba abantu obusebenza nabo close. Close Okay. Ngithi hayi ngeke. Ibona nje abaphethe lelo khuzana abesethi hayi ukuthi wena uyigwala. Ngakutshela ngathi will never lift a finger against abantu abamelene nawo. How? Somelana kanjani nabafowethu bese kuphela kanjalo ke. Kodwa engayibamba ukuthi athi edonse athi ngizwe lesethembiso maqede kudonsa imap yakuphi yase South Africa. Yes. Kuthi ngo2013 bese ke kwenzeka lento okwesithathu ke lokho ukuthi sengitshengisa indaba yomnotho nokuthi izwe lase South Africa liyizwe lesethembiso. Mina ngazi ukuthi izwe lesethembiso likuphi lephezulu kwaIsrael seKenana le le yasikhonjwa la angiqondi kahle ukuthi sihlangana kanjani nayo. Yes. Ngo2013 abese kwakumgqibelo umhla ka7 kwenzeka le engikhuluma ngayo. Kumgqibelo ngomsombuluko ngomhla ka9. Yes. Kube khona into ethi angihambe ngemsebenzini. Emsebenzini ngangizoze ngiqale ngangiselivini ngizoze ngiqale mhla ka18 kodwa kube khona into ethi hamba emsebenzini uyolungisa amaphepha. Ngoba uma usebenza kuhulumeni awukwazi ukwenza lutho amaphepha ungaqalanga wawulungisa amaphepha. Ngoba iwona akhuluma noma ungasebenza kangakanani uma ungagcwalisa ama document kuthiwa wenzi lutho. Oh yes. Ingakho noma uhluleke ukugcwalisa i-attendance register kuthathwa ngokuthi ubungekho. Yebo. Hayi bese ngihamba ngemsebenzini i-office lami ngoba ngangisebenza kamasipala eNgqoleni ngaleso sikhathi lingaphezulu kwe-office lababa umeya bese liqondene nomnyango i-council chamber. Bese kuba khona into ethi hayi angizosebenzela e-officeini lami ngoba kugcwele nama computer yonke into namaphepha namabhuku ngihambe ngiyosebenzela e-council chamber. Mase ngifika la e-council chamber kube khona into ayiqala ukukhulekeke bese ulungisa umsebenzi ozele. Yes. Ngathi nje mangiqala ukukhuleka lakhulumizwa cela into oyifunayo. Wow. Aw. Engiqale ngicabange babushabangu. Uzoyikhumbula ke indaba yami yokuswela. Ngicabanga indaba yekweleti. Ngicabanga imali engane esikoleni. Ngicabanga impahla zokuqoka. Ngicabanga ukudla, ngicabanga yonke into ongayicabanga ephathekayo. Ngicabanga imoto. Ngoba ngihamba ngale moto iCorolla indala nayo second hand. Hey kube khona into ethi ngizothi ngicela lezi zinto sivele sixabane noNkulunkulu. Oh yeah. Manje bese uMongcwele athi hayi kuyizwe ucela uMongcwele ukuthi buza kuyena ukuthi ungacela ntoni. Oh yes. Abesethi uMongcwele bese ngiyasho uMongcwele lezi zinto ezingixakile njengoba kuthiwa ngicele nje ngicele ntoni. uMongcwele uthi cela induku kaMose. Ngibhale phansi kwi-diary yami yango-2012 induku kaMose bese ziyabalwa ke zonke ezinye izinto ezifana no-courage isibindi zonke lezi zinto ama-material resources izinto eziphathekayo lezi eziyinkinga ezingihluphayo zazo number 8 futhi kwabe ezokugcina. Wow. Ngeshwa ke lo diary yami yagcina ilahlekile ngisase-meetingini ngapha kaNyuswa. Yasala khona yazotholwa umunye ubaba uNdovelo umfundisi uNdovelo wasegama lakhe wangifonela esefika ekhaya ukuthi hayi ngitholile idiary yakho woza uzoyilanda ngase ngithi mina ngizofika. Kwahamba insukwana ngase ngithi ngiyamthinta ukuthi hayi ngiyeza namhlanje ngizolanda idiary uthi nje ungabusese bekushaya spring cleaning la ekhaya ya misplaceka asayitholi siyazi ukuthi iphi. Yahamba kanjalo ke lo diary yami nezinto ezayibhalwe khona kodwa engangikhohlanga unumber 1
induku kaMose. Oh yes. Kuthi ke ngonyaka olandelayo ngo2013 ngihlangane nabanye abazalwane ngoDisemba futhi kuhlukana unyaka abafundisa ngenkonzo yepriesthood. Oh. Bona babizwa ukuthi abase Abba's house kodwa inkathi beqala kwakuyiHouse of David. Oh yes. Bagcina ke sesishintshile sekuthiwa iAbba's house umuzi kaBaba. Babona befundisa ke ngenkonzo yepriesthood ukuthi ukusukela eqaleni ngekhathi zoMose yangena kanjani inkonzo yepriesthood. Oh. Yaqhubeka kanjani kwaze kwayofika le priesthood uAaron umfowabo kaMose ngoba kwase kufanele kwenzeke into ethi uMose kufanele aconcentrate kakhulu kwinhlalo noma inhlalo nokuphila kwabantu. Yes. Asebenze njengegovernment njengohulumeni noma njengenkosi. Oh yes. Bese kuba khona umuntu ozobegada izinto zikabani zikaNkuluNkulu umpriest. Usethi kuNkulunkulu ngahlukaniseleke uAaron umfowenu namadodana akhe ukuthi kube yibona abazophatha inkonzo zobupriest makhona inkonzo eyenziwa isizwe ibona abasuke bemele uhlangothi likabani likaNkulunkulu njengoba umuntu kunomuntu umzimba bese kuzoba khona umuntu bani umoya. Abantu abagada inkonzo zemuntu umoya abapriest abantu ababheka inkonzo zomuntu umzimba amakhosi noma uhulumeni ke. Oh yes. Hayi kwangekho uhulumeni ke ngaleso sikhathi kusho ukuthi kwakwamakhosi kanye nobani nababhekele nabapriest. Yebo. Yahamba ke lenkonzo yobupriest yagcina esekhulile uAaron waze wafika isikhathi sokuthi uyahamba emhlabeni kwase kuqhubeka amadodana akhe agcine engasayenza inkonzo yobupriest ngalendlela uNkulunkulu afisa ukuthi yenzeke ngayo. Sebeyingcolisa inkonzo yobupriest wagcina uNkulunkulu esethi uMose akukhethwe kumadoda njengoba kunezizwe eziyishumi zakwaIsrael. Isizwe nesizwe asikhiphe umuntu oyedwa ozosirepresenta kwipriesthood. Yes. Kwacaca ukuthi nabo laba sebekhethiwe ukuthi bamele uNkulunkulu ezizweni zabo abenzi kahle uNkulunkulu. Kwazi wagcina uNkulunkulu esetheke akuthathwa isizwe sikaLevi abaLevi kwase kuba yibona ke ababa yini abapriest. Yahamba kanjalo ke inkonzo kuze kuyofika umuntu uMose naye usehambile emhlabeni sekuthatha over uJoshua. Mase kuthatha over uJoshua ngenkathi sebeqedile behlula benqoba lezi zizwe sebengenile ezweni lesethembiso kwagcina kuthiwa ke kwabelwa ke umhlaba lezi zizwe zonke lezi eziyishumi kodwa kwabelwa izizwe eziyishumi ezo11 kwase kuthiwa uLevi yena yonke iminikelo izoqoqwa iyiswe kuphi endlini kaLevi. Njoba iyiswa la kuLevi ngoba uLevi wayesezofana nani nohulumeni okusho ukuthi bona abazonakekela intandane nabo bonke abantu abasweleyo abafelokazi abantu abadala ingakho ke ubona babengenawo umhlaba abanikezwe wona kuthiwa zonke lezi zizwe zizobahlephulela ukuthi bakwazi ukuthi baqhube inkonzo kabani kaNkulunkulu yokunakekelwa kwani kwabantu. Yes. Kwahamba ke ngenkathi uIsrayeli eseloke uIsrael benza iphutha ethe uNkulunkulu base nifike ezweni lesethembiso niqotha imbokodo nesisekelo ngoba abantu abalapha abafani nani. They will corrupt you. Bazonifaka ekoneni esonweni. Kodwa ngilaba ngenkathi sebengenile ngenkathi sekumnandi bathi bengakasusi wonke umuntu okhona la bagcina sebehlala phakathi kwabo. Nempela lezazizwe ngoba zayikhonza abanye uNkulunkulu zagcina ziba influencer
nabo bagcina sebekhonza abanye onkulunkulu. Kusho ukuthi-ke yaqala lapho-ke indaba ukuthi isizwe sika-Israyeli sesiloku sihlaselwa, uma sihlaselwa sithunjwe. Uma senisekuthunjweni isuke isiphelile indaba ukuthi nisazoqhubeka nani nendlela enifisa ukuthi nenze ngayo izinto. Njengoba nami ngishilo ukuthi kwathi mase ngehla ngiyongena ejele, kwathiwa-ke indlela obukade uyiyona ngaphandle iphelile, usuzokwenza intando yalabantu la uyakhona. Nathi-ke nesizwe sikaNkulunkulu ku-Israyeli ngenkathi eseloku ethunjwa ngenxa yokona kwakhe, sebona kanjani manje vele banezona abazenzayo, kuphinde kube yilezi zokukhonza abanye onkulunkulu. Nemikhuba-ke yonke eyenziwayo lezi zizwe yagcina ingene kulesi sizwe, yagcina-ke nenkonzo yepriesthood yagcina iphele kanjalo. Kwaze kwafika la sekufika uJesu esezomisa ntoni ibandla. Ngenkathi esemisa ibandla nalo njalo ibandla eqinisweni naku khona la kuthiwa khuluma khona ngesivumo sika Petro. Isivumo sika Petro sasithi uJesu wayebuza ukuthi abantu bathi ngingubani. Hayi bese bephendula ke abafundi bakhe basho lokha nalokha, abanye bethi hayi bathi umprofeti, abanye besho lokha, abanye besho lokha. Uthe jike egcineni wayethi nina nithi ngingubani. uNkulunkulu umongcwele wasuphuthuma utshela uPetro ukuthi ubani, umvulela uPetro uthi uPetro uyindodana kaNkulunkulu ophezukonke. Abesethi uJesu hayi ushaye khona Petro. Ngithi impela phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Uma ngabe sekusuchecksisa kahle iBhayibheli ngaleso sikhathi ukuthi mase kufika lama translations afikayo igama elisebenzisile uecclesia. Igama uecclesia umele ntoni? The governing authority. Hayi Not the church. Not the church. The governing authority, uhulumeni. Uthi uJesu mangabe uPetro sekwazile ukumchaza ukuthi hayi wena unguKristu, indodana yophezukonke. Usethi kuJesu hayi Petro, akuwena, akuyona inyama negazi ekumbulele lokho, kodwa yini umoya kaBaba, Moya Ongcwele. Uyena ukumbulela ukuthi ngubani. Mina ke ngithi phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami. Idwala wayengasho ukuthi ibandla uzolakhela phezu kaPetro. Wayesho lamagama ashiwo uPetro ukuthi wena unguKristu, indodana yophezukonke. Abesethi ke nawe ngizokubiza ngokuthi uyini, you are a stone. Uyitshe. Phezu kwaleli dwala ke ngizolakha ibandla lami. Igama ngenxa ama translations ke njengoba bese ngishilo, igama elisebenzisa uecclesia. Igama uecclesia it's a governing authority, umbuso, uhulumeni. Ingakho intshumayelo yonke kaJesu azange akhulume lutho olunye ngaphandle ukuthi wayekhuluma ngombuso kuphela. Even eqala ukukhuluma kuMatthew 4:17 uthi repent. Lithi baseliqala kathi Jesus began to preach. From now on Jesus began to preach. And said, repent. For the kingdom of God has arrived. Or the kingdom of God is at hand. Or is nigh. Ngokuba phendukani ngokuba umbuso wezulu ufikile. Noma kwamanye ama translation athi ususondele. Yabona ke sibuyela kwakulela gama uphendukani. Igama urepent alisho lo ukuthi ukuvuma izono,
ukuthi hamba uye lapha phambili uyothi mina ngangenza ukuthi ngangenza ukuthi kahle mbo. Hayi, all right. Urepent usho ukuthi change your mind. Okay. Change the way you think. Change your attitude. Kusho ukuthi the first thing ayi-attack-a emntwini uJesu ayi-attack-a ntoni? Ingqondo, ukuthi yonke lento ebesenifakwe yona akuyona. Oh yes. Shintshani indlela enicabanga ngayo, shintshani indlela enibona ngayo izinto, enenza ngayo izinto, shintshani indlela enikhuluma ngayo. Yebo. So yaqala lapho ke indaba. Emva kalokho ke uJesu right through ukhuluma ngani? Ngekingdom. The kingdom. The kingdom. Yes. The kingdom, because sebatshelile ukuthi you are an ecclesia, niphethe ntoni? Umbuso. Hey bakithi. Might no, you are a ecclesia, not the church but the government. The government nombuso. Okungukuthi umbuso wenkosi uJesu waqala ngaleso sikhathi. Yes. But ke sashayeka ke ngenxa ukuthi ababemlalela uJesu eshumayela ngalendlela ayishumayela ngayo, enza nalezi mangaliso ayezenza, kwagcina kukhona the religious leaders, abaholi bezenkolo. Yes. Ngoba nje as time goes on, njengoba sesiqala lenkonzo, kuzoqala ukuthi kuzodinga ukuthi thina nabaholi bezenkolo sithi reconsider indaba yethu ukuzibiza ngabaholi bezenkolo, because the number one enemies of uJesu were the religious leaders. Yo. Yes. Kusho ukuthi manje masithi thina sisaqhubeka ukuthi sama religious leaders, kusho ukuthi simelene noKristu. Yo. Yebo. Manje ngenxa yokungazi ke, ngoba enye into eyenzeka kwabe phela uJesu nangu sekufika la ukuthi lo muntu uyingozi. Yes. Manje bonke abantu balandela yena, abasafuni ukuza kuma synagogue ethe emasontweni. So kusho ukuthi manje lo muntu uzosiphuca bonke abantu. Wagcina ke sekwakhiwa itulo ukuthi akenziwe njani, akabulawe. Yebo. Ngalendlela ukuthi nangesuka abulawa ngalo kwaqala abantu abambamba bambopha yizo ukuthi babehamba namasosha amaRome, kodwa abantu ababehamba phambili kwama religious leaders. Yebo. Bahamba ke baya ku Pontius Pilate beyombeka ntoni? Icala. Yes. Ngenkathi beyombeka icala kwacaca ukuthi uPontius Pilate uthi hayi mina ngilibona icala kulomuntu, mina ngilethana ngenkathi ethi ngilibona icala kulomuntu, kuthiwa awulibona icala, lo muntu uzibiza ngokuthi uyinkosi, uyingonyama. Thina sazi ukuthi yinye inkosi la eRome, uSiza. So mawuthi wena uyamyeka, thina sohamba sotshela uSiza ukuthi wena kukhona enye inkosi esikhona la oyivumelayo ukuthi nayo izoba inkosi, kodwa ibikhona inkosi eubani? EuSiza. Wabona ukuthi uzophelelwa umsebenzi, wasethi ke lethani amanzi, wageza izandla, wamshaya kanye, wasemnikela kuphi? Ezandleni zabo. Yes. Wagcina ke ebulewe kanjalo. Emva kaloko kwaseke persecutwa ke abafundi bakhe nebandla laselikhona, bashawa baze baqedwe. Emva kokushawa kwabo baze baqedwe, kwase kuphela u400 years obizwa ngo-Dark Ages. Kungekho umuntu okhuluma ngani ngendlela babebulawa kabuhlungu ngayo. So kwabesa wonke umuntu wayesaba endaweni ukuthi aphathe indaba kaJesu nevangela elishumayela indaba yensindiso. Yena bambulala uJesu wavuka. Bambulala uJesu. Yes. Wavuka. Okay. Yes. Wavuka. Right. Ubale indaba ka 400 years of kwakungashunyayelwa kungenzake lutho kwakuthula ithethu. Ngekho umuntu lophatha after abafundi bakhe abapostoli. Abapostoli. Khona lakho kwanqamuka khona nje kungashunyayelwa. Nya kwabe kuphelile. Yo. Qala ukuyizwa le ndaba. Yebo. Kanti ngenkathi kulo 400 years ukuthi obizwa ngeDark Ages kungashunyayelwa kungashiwo lutho, kwakuthathwa zonke izinto ezenziwe uJesu nentshumayelo zakhe nezabafundi bakhe seziyobhalwa kabusha eRome ngesikhathi sika Constantine. Yilapho ke la usuthola ukuthi iTestament elisha
libuye lingafuni ukuvumelana kahle nani neTestament elidala because kwasekushintshwa ezinye izinto ngoba iRome babekhonza onkulunkulu abanhlobonhlobo. Yes. Kodwa manje kucaca ukuthi labantu abalandela uJesu into yabo iyabhebhetheka. Njengoba ibhebhetheka sekufanele kube khona indlela ukuthi sizobabamba kanjani ukuthi sibabeke la bese siphinda silanda nalaba abakhonza ilanga nabakhonza inyanga yonke lento sizohlanganisa ndawonye. Yila kwashintsha phela khona nosuku lokuthi kungasakhonzwa ngeSabatha kugcine sekukhonzwa nini ngeSonto ngoba befuna ukuthi kukhonzwe their son God, uNkulunkulu welanga. Yebo. So basebeshintsha ke nemibhalo eminingi, ziningi nje izinto ezilapha eBhayibhelini especially eTestamenteni elisha, kanti nakwelidala zikhona ezinye izinto eziphambanisiwe ngoba bese befuna ukuthi livumelane nabo. Yes. Futhi angazi noma ngayichaza yini kwayona le ukuthi ichaza kwa Jesu lowo kwakumuntu omnyama ofana nawe, ofana nami. Mase bemveza ngenxa ukuthi babe nalenkinga yani ye-white supremacy syndrome, ukuthi bafune ukuvele ngazi ukuthi ibona abangcono kunabanye abantu, ukuze kube khona indlela ekuzobulawa ngayo noma ekuzobulawa ngayo lento yethu thina abantu abamnyama. Thina sasinento ebizwa nge-spirituality, ukuthi wonke umuntu waye connected nobani noNkulunkulu. Sonke sasi-connected noNkulunkulu. Manje kusho ukuthi kunzima ukuthi umuntu azosiconvince esebenzisa uNkulunkulu ngoba into yala ekhaya, i-culture thina ukhonza uNkulunkulu kuyi-culture empilweni yethu. Manje kufanele ube nendlela thizeni ozoza nayo. Yingakho kwasekudinga ukuthi ke kube khona imibhalo abazoyishintsha eBhayibhelini. Mabeshintsha le mibhalo eBhayibhelini khona ngizothi mina ngisathi ngikhuluma ngalo uNkulunkulu wami bavele bona bafike sebephethe incwadi yeBhayibheli ekhuluma okunye ongazi ukuthi kuhlukile kunalento thina esikholelwa iyona. Sase silimala kanjalo ke. What a history and an information. I'm surprised, angifuna uqamba amanga. Ungenza ngibona ukuthi kungani babethu uJesu uzokubangise ebukhosini. Yingoba vele wayekhuluma indaba ye-kingdom eyangempela futhi yebo yena uyinkosi yenguna phakade nangale kwethuna, but nala wayekhuluma this kingship nje yombuso. Manje kuyacaca ukuthi asizoba namakhosi amabili. So njoba singezoba namakhosi amabili kusho ukuthi khona inkosi ekufanele enze njani ife. Yes. Wavuma naye enamandla enjalo ukuthi vele wayezele kona lokho because isikwelete kwakufanele sikhokhwe sasesikhulu kakhulu. Yes. Lento ke isisibuyisela ekutheni indaba ye-priesthood. Yes. Ye-confession. Salimala kanjani? Ukuze igcine indaba ye-priesthood ifile. Yes. Ekokuqala uNkulunkulu ngenkathi edala thina waphefumulela umoya wakhe kuAdam. Yes. Kwaseke kuphuma thina njengoba kuAdam and Eve. Mbase kuphume thina kulokwehla lomoya kaNkulunkulu. Ungena kuAdam usuke uyohlala kuphi okhalweni likaAdam. Usuke uyongena kuphi kwisibeletho sikaEva kuphuma ingane. Yes. Kanjalo nengane elandelayo umoya munye kusekulokwaba ilo moya wawufaka uNkulunkulu kuphi kwasekuqaleni. Ingakho ngisho ngathi uyambaleka uNkulunkulu, you are wasting your time because i-investment ihleli ngaphakathi kuwena.
whether uyakholwa awuma ukholwa Yes. uyamthanda awumthandi i-investment kodwa nihleli kuphi ihleli ngaphakathi kuwe Yebo. you can't run away from him yiyo phela lesiyobanjwa ngayo uma ngabe usuhamba emhlabeni khona lento engafi ekufanele ibuyele kuNkulunkulu Yes. manje mawuyingcolisile usathana usuke semile la ethi owami lo uma ngabe uyiphathe kahle ubuyela kuphi ubuyela kuNkulunkulu kalula nje is all that ngokuthi when I die umphefumulo wami uyaphuma ngenkathi uphuma umphefumulo wami uma ngabe ngife ngikuNkulunkulu Yes. it is illuminated or it is inspired Yes. by umoya kaNkulunkulu then I transform into an angel ngishintshe ngibe ingilosi bese ngiyahamba ngiyohlala nezinye ingilosi ingakho phela uma ngabe iBhayibheli kuGenesis likhuluma ngokuhamba kabani kukaAbraham uthi uAbraham wathi esemdala umphefumulo wakhe waphuma wayesehamba uAbrahama eyakobani koyisemkhulu Yes. bese kuthi abanga understand bese becabanga ukuthi kukhona indawo engale la kuhleli khona bonke abantu bakaSithole Yes. cha lapha kuhlala ingelosi mangabe useshintsha umphefumulo uphuma you transform into an angel bese uhamba uyohlala nezinye ingilosi Ukuthi umuntu mayedlule emhlabeni uba ingilosi. kunjalo nje Hayi ukuthi umuntu mayedlule emhlabeni uyoba umuntu futhi ngale. cha Cha. lokho kuyokwenzeka uma ngabe sesinikezwa ntoni imizimba emisha uma sekhala icilongo lokugcina uvuko lwesibili ilapho ke sesonikezwa umzimba emisha futhi nakhona mase sinikezwe yona imizimba emisha siphinde sizophila kuphi la emhlabeni buka phela isambulo ukuthi indaba iphela kanjani ayiphele ezulwini kusho ukuthi uma ngabe usuhambile kusoko umuntu oseshone manje okwesikhashana ukuthi nje lapha ugcinwe okwesikhashana because biblically speaking musufika kwisambulo chapter 21 no22 amazulu amasha nomhlaba omusha lehla izulu vele ezulwini lezemhlabeni wehla umhlaba omusha wezemhlabeni so automatically kusho ukuthi indaba yethu ayipheleli kuphi ezulwini abangale abasagciniwe okwesikhashana kodwa mase kufika uvuko lwesibili bonke abantu babuya size emhlabeni futhi kodwa kobe sekumhlaba omusha yes ngizama ukudigesta le ukuthi umuntu mayedlule emhlabeni uba ingilosi ngoba uJesu waphila emhlabeni and thina wafika wafana nabantu bonke nje naye singasho sithi ngoba sewahamba emhlabeni yebo si understand ukuthi uJesu kwakuNkulunkulu emhlabeni kodwa futhi kunoJesu ezulwini uyingilosi akayona ingilosi ngoba eyakhe indaba ithi njengoba waba nesibindi sokufika emhlabeni azodemonstrate ukuthi umuntu ubani lokho kwase kumnikeza njengoba mawufunda incwadi ngithi incwadi abaseFilipi ekufanele ukuthi abaseFilipi ukuthi mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu owathe nguNkulunkulu kodwa akazasho ukuthi into okuphanga ukulingana noNkulunkulu kodwa wehla wathatha isimo sesenceku wafana nabantu bonke wehla waze wayofika ekufeni impela ekufeni kwesiphambano ngenxa yalokho igama lakhe wabe senikezwe igama elikhulu ngaphezulu kwawo wonke amanye amagama ukuze wonke amadolo asezulwini aguqe asemhlabeni aguqe nangaphansi komhlaba aguqe so lokho kwase kuzomnikeza ilungelo ukuthi uzoba njoba igama lakhe uMesaya igama lalimenyezelwa koIsaiah ubizwa ngoMesaya igama elithi uMesaya it is an anointed lisho ukuthi an anointed king inkosi egcotshiweyo mayesefa esezothatha isihlalo sobukhosi kusho ukuthi useyini the king of kings seyinkosi yamakhosi lawala emhlabeni amakhosi mayethi nje thina asazi ukuthi basifunani ngoba bethu ubukhosi abuvotelwa thina ubukhosi sabunikezwe obani uNkulunkulu asukesho lokho
uJesu ke wanikezwa ke ilungelo ngoba wademonstrate ukuthi umuntu ubani, usho ukuthi eqinisweni nje wayezosivezela ukuthi umthetho wethu singobani ngoba sasesikhohliwe phela ngenxa yokona. Ukuthi an ordinary man efana nami ingenza lezi zinto ezazenziwa uyena. Right. Le esishumayela kangaka yokusonta iphuma endleleni nje. Emasontweni kahle kumele ngabe kushunyelwa umbuso. Hayi uqedile. Emasontweni kahle kufanele ngabe kushunyelwa ivangelani lombuso. Ivangeli lombuso elithi mina ngixhuma direct kuNkulunkulu. Wena uxhuma direct kuNkulunkulu. Nomunye. Angithi umuntu unengxenye nje ebalekile emzimbeni wakhe entathu bese kuzoba ileka 4 uNkulunkulu aqala ngayo. Ingxenye la emzimbeni wami umuntu umoya. Ingxenye yesibili umuntu ingqondo. Yes. Lokhu thina ngokweBhayibheli sithi inhliziyo yami ihlungu kwaze kwathini kwangathangani. Kusuke kushiwo ini ingqondo. Yes. Kuzoba umuntu umzimba. Bese kuzoba izinto eziphathekayo noma izinsiza kuphila. Yes. So kufanele ngabe zonke lezi zinto emabandleni ethu mase kufika isikhathi leso uThixo afuna sifike. Izona zinto ezizobe zifundiswa ukuthi uconnecta kanjani ukuthi uhlale uconnected spiritually noNkulunkulu, uhlale uconnected psychologically noNkulunkulu, uhlale uconnected physically noNkulunkulu, uhlale uconnected materially ngokwama material resources nobani noNkulunkulu. Ngoba uzukhumbula uJesu uyakhumbula esuthisa abantu aba 5000 kanti mase sekubalwa nabesifazane bawo bonke abantu ababekho ngakhuluma ngamadoda abantu babezala ko 15-20,000 ngezinkwa ezinhlanu nenhlanzi ezimbili izinkwa lo fish ababili zayi multiply kuphi ezandleni zabafundi yena wathatha nje wabonga baba ngiyabonga naku ukudla ipha abantwana bakho wasethi wanikeza abafundi wathi baphena ukudla. Yes. Nayona leyo nto njalo iyodwa nje ukuthi it was an instruction. Mabeza ke balambile manje na sekuna 3 days ukudla sekubaphelele uJesu uphendula uthini? Feed them. It was a command baphela ukudla. Uzama ukubatshela ukuthi uzama ukusitshela ukuthi ukudla kudla kumina. Akukho ayikho enye indawo kufanele ngihambe ngekuyona ngiyofuna ukudla. Ukini kufanele kuphume la kuphume mina ngiconnecta spiritually sekuvuka ingqondo, phakama ingqondo knowledge, understanding ne-wisdom, ulwazi, ukuqonda nokuhlakanipha. Khona abantu abangayanga sikoleni ufunda incwadi kaExodus chapter 30 uverse 30 kuya ku35 kukhona abantu laba oHoliabe noBezalel. Yes. Okwakuyibona ababebaza amatshe bebaza ama-diamond bebaza amagolide bengayanga sikoleni because lezi zinto zikuphi zingaphakathi kuthina. Manje usuzobona ukuthi ukubuyela kwethu kuNkulunkulu sizosondela kuye. Sonke sinayo lento. Asikho nesidingo ukuthi kufanele ngize ngihambe mina ngiyosebenza komunye umuntu. Asikho ngoba nami kufanele ngizimele nawe kufanele uzimele. Very interesting. Mase kufike nje isikhathi sikaNkulunkulu lese sesifike kusona manje isikhathi sombuso. That is what we are going to teach. Ngiyakhumbula nje ngo2017 ethi uNkulunkulu hamba noma umoya ongcwele. Hamba uyokwakha indlu kaNkulunkulu, the holy city. Yes. Nayona le yangididisa. iHoly City thina sazi ukuthi iseJerusalem le phezulu umzongcwele umzokhanyayo. Yes. Manje mina ngumuntu omnyama eSouth Africa neHoly City sihlangana kuphi. Mase uyobona ngelinda ngokufikela namabhena. Oh yes. Mase uNkulunkulu esethi asenze ibhena sesifike la sihlala khona endaweni entsha eHowick. Sekuyabhalwa ukuthi le ndawo izobizwa ngeHoly City, iphinde ibizwe ngeGarden of Eden, iphinde ibizwe
the kingdom of the will of God or the kingdom of God and his righteousness, iphinde ibizwe nge-Mount Zion, intaba yaseSiyoni, iphinde ibizwe nge-the school of intentional and purposeful living. Wow. So akusho ukuthi amabandla ethu asezophenduka ntoni manje izikole la abantu bezobe befundisela ukuthi akaphume ayokwenza njani ayozimela. Yes. Ngoba iphela indaba ukuthi sesibonile ngaphandle kokuthini ukuthi noma singathandaza kangakanani kodwa akukho ukudla uzoqatha emkhathini, akukho imali ezoqatha emkhathini, kwagcina ngalesa sikhathi sika Mose imbana ngoba uNkulunkulu wayefuna ukukhombisa abantwana bakaIsrael ukuthi ubani. Kodwa zonke izinto njengamanje njengoba uJesu sefike wembula, zonke izinto zifakiwe kithi zingaphakathi kuthini. Nami ngingakwazi ukuziphilela, nomunye angakwazi ukuziphilela uphela if we are connected to God. Ngiyakuzwa. Kumoshakale kuphi mhlambe kuze solungisa manje? Kumoshakale safika sekunakele. Ngoba ngenkathi emva kokudala uNkulunkulu edala uAdam and Eve. Yes. Into eyenzeka esewudalela umhlaba umuhle unazo zonke izinto. Uyezwa nje ngisho uGenesis 1:26 athi masakhe asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze babuse. Yebo. Phezu kwenhlanzi zolwandle, phezu kwezinyoni zezulu, phezu kwemfuyo, phezu kwezitshalo, phezu kwenhlabathi, the ground, ukusho ukuthi okusenhlabathini nongaphansi komhlaba nama wild beast nayo yonke into. Yes. Abese lithi iBhayibheli bese ke bazala wabadala owesilisa nowesifazane, wabesethi ke zalanani, akasho ukuthi zalanani, uthi zalane. Oh. Njengoba thina sihlala sifunda uzalanani nje. Hayi, akasho njalo, zalani. Be productive, be fruitful and multiply. Multiply. Yes. Fill the earth, conquer and subdue the nature. Ihlala ingxaka leyo ukuthi zalanani nandi ngesilungu, be fruitful and multiply. Nje sikuleli nje leBhayibheli ukuthi nawu kusukela ngikhohla lapha emotweni yomntwana. Yebo. Kubhaliwe kuthiwa zalani nande. Kusho ukuthi uzala ngani ama-ideas, kufanele ingqondo yakhe ikhiphe ntoni ama-ideas, akhula ama-ideas aba ama-concepts, akhula ama-concepts abe yini, abe ama-designs, bese kuyophuma nani nezinto eziphathekayo. Ngihleli la ngidwebe ngiqale ifike engqondweni ngidebe yothi mayisiphelele bese ngivele ngiyaphuma ngiyayenza. Manje thina ke ingqondo asivele ke ipaka. Kodwa ke ngendlela kumhlaba ayewudale ngayo mase sithi nakele kuphi. Ngithi yanakala singakafiki kwakufika. Oh yes. Ngenxa yobuhle bomhlaba. Sekuvuka umona kuSathane ezulwini. Ngenkathi kuvuka umona kuSathane ezulwini ekhalela ufuna ukuthatha isihlalo sikabani sikaNkulunkulu ngenxa ukuthi wayebizwa ngengilosi wayebizwa ngoLucifer. Yes. Kusho ukuthi the bearer of light. So lokho kwakumenza ukuthi nasengilosini he was an archangel. Yes. Kwakhona ingilosi ezingaphansi kwakhe. Manje ngendlela ababemjabulela ngayo ngoba futhi wayephethe izinto zakwa arts and culture. Uyazi ke ukuthi mase kuphethwe lezo kuthiwa wayethi mangabe kufanele kungena umusic. Yes. Nethi nje kuvele kukhale wonke amanoti kuphuma ubisi. So ingakho enye izinto abalekhulunywa ngayo ukuthi kufanele uarts and culture ukube usesandleni sikabani sikaNkulunkulu ngoba ilapho kulimala khona ini abantu abaningi. Yes. Ngenxa ukuthi kade ngibona nje wakati njoba sila ngenkathi kudlala ingoma lapha nje wabe kushadwa nje nathi bubona unyawo sedlala lutho so kusho ukuthi bengafika uSathane nje bese hayi owami lo nange jayivela into zami.
angisho ukuthi ukujiva kukhona into errong ngiyasho nje ngoba abantu mabencokola bayabasho lezo zinto uthi uyabona mina nothiseni lapha ezulwini vele ufika uSathane afika adlala ingoma ngaphandle kwasezulwini nophuma nonke yebo so usejika kuSathane usofuna isihlalo sikaNkuluNkulu kwagcina ke ingilosi sezixabana kwaze kwaphakama ingilosi enkulu uMichael okuyena ophethe indaba yempi yasezulwini uSathane kanti usefaka iinfluence kwezinye ingilosi waphuma no 1/3 wezingilosi mephuma nalo 1/3 wezingilosi mase befika la emhlabeni spiritually masikhuluma even sikhuluma ngama altars a spiritual being ayinalo ilungelo loku-operator on earth unless izothola a warm body ezongena kuyona bisikwazi ukwenza njani ukusebenza emhlabeni. Uma sebefikile la inkinga ukuthi bala emkhathini baxoshiwe ezulwini basemkhathini abakwazi kodwa futhi ukuzo-operator kuphi emhlabeni. Yila kugcina ke sekuqhamuka le ingilosi lezi ama-fallen angels. Lengilosi aphuma nazo zibizwa ngama-fallen angels. Zagcina ke lezo ingilosi sezilala nentombi zabantu abakhona la emhlabeni. Ezinye zalala nezilwane ezisemanzini njengoba uzo sekuthiwa khona reptilian race. Ezinye zalala nama dragons. Bese kuphuma lento ebizwa ngo-draconian race. Mase kuzalwa la lezi ingilosi zizala ama-giants noma ama-nephilims. Ama-nephilims kuzalwa ama-giant. Ama-giant kuzozalwa abantu ababizwa ngama-Neanderthals, abantu abangenayo imelanini emzimbeni yabo. Kusho ukuthi njengoba sila emhlabeni nje kukhona abantu abadalwe uNkulunkulu, kukhona abantu abama-descendants inzalo kabani, izizukulwane ezikaSathane. So ingakho ngenxa yokungazi thina si-embrace nombani ngenkathi wamukela nombani kanti lo muntu akuyena owakini. And at the same time kukhona nalabo abantu ula uJakobe uIsaac ezala izingane ezimbili uIsau nobani noJakobe. Ngenxa ukuthi uIsau wayekhanda shisa. uNkulunkulu wagcina abazali bakhe bagcina bemphushela le noNkulunkulu wamkhipha eceleni. So loyo mpi kaIsau noJacob ayikapheli kuze kubi namhlanje. Yingaka abantu bedayisana bebodwa khona ama-betrayers nje abantu ababetray abanye ama-traitors inzalo kabani inzalo kaIsau efana nami nawe. Kuba lo muntu owakithi yini angenze kanjena no ukuthi yena isizukulwane sikabani sika-Isau esihlale simonazela isizukulwane sikabani sikaJacob. So these fallen angels ke kwazalwa kwaze kwaphuma lama-Neanderthals abantu abangenaso imelanini lento ekwazi ukuthi iqhuma umuntu nani noNkulu nenhlabathi ekwazi ukuqhuma uNkulunkulu nenhlabathi ikuthina ke leyo nto. So lama-Neanderthals ke iwona ke nawo akhona bese uJesu mangabe sebuzwa la ethi khona abanye abazofika phakathi kweni benza u1 no2 no3 bese bethi laba siyobabona ngani athi uJesu nobabona ngani ngezithelo zabo. Izithelo zabo zithini kufanele sobheka uSathane ukuthi kwathiwani ngoSathane John 10:10 uA isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. So kufanele siqaphele lapho ke lo muntu onomoya wani wokweba athe esebile aphinde futhi kube lula nje ukubulala ukuthi esebulele enze njalo kuphinde kube lula nje ukuthi mina ngavele ngishaye ngiqothule kungasali lutho la. It is because uyinzalo kaSathane. Umuntu uphila nathi therefore kufanele nje sibe very careful bakwazi ukusebenzisa thina ngoba thina sinalento ebizwa ngani ngobuntu uhumanity. Therefore wena makufika umuntu nje ehluphekile noma enenkinga noma ezocela utho wena uvula izandla kanti into ayizele la is to steal your identity, to steal your heritage,
Yini i-heritage? I-heritage ilento ongakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Kufana nani nenhlanzi mawuyikhipha emanzini. Yenze njani? Iyafa. Ukusho ukuthi i-heritage yenhlanzi amanzi. Isithombo mawusikhipha enhlabathini after some time isikhashana esincane siyafa. Kusho ukuthi i-heritage yani yesithombo inhlabathi. Bese kuzoba umuntu. I-heritage yomuntu intoni? uNkulunkulu. Umuntu mayephumile uNkulunkulu ufile noma ngabe usaphila ngokomzimba kodwa usenjani? Ufile dead. Heritage Day nje kahle kahle akuyona lento esicelebrateayo. Silahlekisiwe. Bekumele kube ilanga impela lokuxhumana noNkulunkulu. Exactly. Because iyona into esingakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Kwazontshontsha ntoni iselela afika ntshontsha bazontshontsha ipurpose yethu. Abantu abaningi they don't know ukuthi yini abazoyenza kuphi emhlabeni. Yingakho kunje. Yingakho ukuthi mase kufika isikhathi esihle nesifanele soba nento ebizwa the School of Intentional and Purposeful Living ukuze umuntu abuyiselwe ntoni ipurpose yakhe ukuthi ake uzibuze nawe buza phela kumuntu owakudalayo umthetho wami njoba ngila emhlabeni ngizonzani. Yes. Okwesine bantshontsha ntoni ipotential lento onamandla okuyenza le eyenzeka kubani kuGideon. Ngenkathi uGideon bethunjiwe behleli lapha emgedeni njengesizwe saka-Israyeli bebalekela isizwe sakaMidian bevalelwe emgedeni. Mase uNkulunkulu ezoyibonakalisa Gideon belokhu bekhala uthi uqhamuka ingilosi uthi uJehova unawe wena qhawe linamandla. Aphendula uGideon athi hayi musu ukudlala ngami. Ngiqhawe linamandla uJehova unami sihlele emgedeni sicashile sisabe izitha zethu zifuna ukusiqeda. Ithini ingilosi mayimpendulo? Ithi hamba ngalamandla akho and save Israel. Hamba ngalamandla akho uyosindisa uIsrael. Asho ngikhona asazophinda umfake yona because ipotential yokuthi angenza noma yini afuna ukuyenza. Yayi already iphakathi kubani uGideon. Zimnandi lezi ndaba noma etha zimnandi kangaka kufanele siyikhathi. Ngifuna ukubuya nje kule party le. Kahle kahle iCanaan iSouth Africa. Then kuza kanjani ukuthi thina sazothi ama-Israelites ilaba abalapha yaphezulu lapha kwaIsrael nalele bala leliya. Yebo. Kuze kuthiwa futhi sibakhulekele kakhulu ave siqhuqhumezelwa ngaleyo ndaba. Impela njengoba ngithi ngangifunda ipriesthood nje ngangifundiswa abazalwane okumsebenzi wabo ukuthi bakhulekela abani uIsrael. Yes. Ngalendlela nje ukuthi laba abaphesheya bathe bangezwa ukuthi uJesu umuntu omnyama nje uPutin waseRussia kade echaza evula amavolt namanye amazwe nama-Arab zonke izizwe manje ziyavula. Phesheya amabandla avaliwe sephenduke ini ama-clubhouse bedinga ukuthi uJesu umuntu omnyama. Ngoba kusho ukuthi ke lento iza ngokuthi awumphindele lwambuzo ukuthi izaka umbuzo wami ula ekuthenini kuza kanjani ukuthi uIsrael kube yilabo abantu laba esibazi nje sibabiza ngamaJuda lo liyahlobo olulapha phezulu uma ngabe kuukuthi kanti uIsrael kahle kahle ula ezansi kuSouth Africa. Into eyenziwe kwafikisela njengoba sengishilo. Yes. Ngenhloso yokubulala, ngenhloso yokuntshontsha nokubulala nokubhubhisa. Yes. Ingakho uJesu nabesethi mina ngize ukuthi nibe nokuphila nibe nakho ukuchichima. Yes. Ufuna ukusibuyisela kuphi endaweni yethu. Into ababe basebenza because mhlambe sizobuyela emuva kancane kodwa ngiyichazele oyishoyo. Ngenxa yalomhlaba wethu oyilento oyiyona. Yes. Njengoba ayikho into engekho la ezweni lethu. Kwase kudinga ukuthi ke sinqotshwe ezimpini. Bese ke siyasuswa. Lento futhi ayindala kangako. uIsrael lo lapha phezulu. Yes. Ba ntshontsha imap
noma imephu yezwe laseNingizimu Afrika. Okay. Bantshontshe imephu bantshontshe la eQonce noma eKing Williamstown. eQumrha. Oh. Yantshontshwa lapha imephu 10 years before kuqale iApartheid la eSouth Africa bese kuqala noIsrael ngo1948. Kusho ukuthi ngabo 1938 bantshontsha le map bentshontsha la eCape Town. Iyona ke abahamba bayokwakha lo Israel okuphi olapha phezulu. Into esisiza ukuthi kukhona ama features uNkulunkulu asuke wabekile. Lawo ma features you can't change them njenganemfula. Amatshe. Yes. Amadwa nje la eMpumalanga. Nala eKZN. Yes. Elokhuzeni eMount Tabor. iMount Tabor isimangaliso wetland park. Kukhona intaba elapha zimbili intaba zika Jehova ezila ezweni lesethembiso eSouth Africa. iMount Carmel la uEliya ayemelene khona nabaprofeti bakaBhali laba abawu400 abagcina bebulewe. Ikuphi lo ntaba iseCape Town iTable Mountain. Bese kuzothi iMount Tabor ila elokhuzeni esimangaliso wetland park eSan Lucia. Lo ndawo isine game reserve sezingene eliphezulu ngama ufuna ukuyongena khona ukwazi ukungena ngendlela ekubiza ngakhona. So kwasekushintshwa ziningi izinto ezishintshiwe. Ziningi izinto ezishintshiwe. Ingakho ke base beqala ilokhuzana ilento uIsrael lo lapha phezulu. Yes. Uyiselwani lapha phezulu. Uyiselwa ukuthi njengoba uJesu sesamshintsha wabamhlophe ekade kuumuntu omnyama. So kufanele bona babe kuphi for this white supremacy syndrome. Kufanele babe phezulu thina sibe kuphi sibe phansi. Kanti ngeshwa kukhona izinto ezingashintshi. Uma ufunda uGenesis chapter 13 lithi uAbraham went up. Yes. From Egypt he went up south. Okungukuthi le ndawo esikuyona iSouth iyona kuphi ephezulu. iEgypt iphansi. Ingakho umfula iNile. Yes. It flows from la eSouth Africa down to Egypt. Okay, ake ngibuye kule. uJesu wayehamba la eSouth Africa kahle kahle. The Galilee, the Sea of Galilee, is the Galilee Sea. Yes. Cape Town, Cape what? Cape Agalas. Kodwa kukhona indawo la lingena khona ulwandle eSimonstown. Wayihamba la. Ezalelwe la eBethlehem la kade sikho. Ingakho bekube khona izinto ubone ngazo ukuthi kube ngathi siyadideka indaba zokuthi sesinale information. Manje mawusunale information khona ezinye izinto ezingakhulumeki kahle. iBethlehem yile. Hayibo. Amabutho kaDavide iJerusalem iseNamibia. Oh yes. Ukuhlangana nani no Johannesburg. Phela njengoba sikhuluma indaba the Kingdom of Judah in Jerusalem. Kingdom of Judah in Jerusalem isuke eSub-Sahara Africa kwesoBurkina Faso izizofika kuphi eSouth Africa. Noma isuke eSouth Africa ikhuphuka izoqala izofika le ngoba umuntu oqala i-creation yenzeka kuphi la sikhona. Yo. Lithuna lika Jesu lila. La eduze kwaseNamibia eNamibia.
kusho ukuthi amazwe ke le Kingdom of Judah and Jerusalem kungena iSouth Africa, kungena iNamibia, kungena iZimbabwe, kungena iMozambique, kungena oZambia, kungena oMalawi, kungena oAngola, kungena oTanzania. All the SADC regions. Yes. Kodwa umbuso wenkosi uJesu uhamba uzofika kuphi eSub-Sahara Africa lapha eSahel la khona uAbraham nje uzalwa ubaba wakhe uTera ise Burkina Faso Uri bese kuzothi eHaran la athola khona unkosikazi wakhe uSara eseNiger bese kuzothi uIsaac owakhe unkosikazi naye walandwa kuphi eBurkina Faso bese kuthi uJacob yena lamakhosikazi akhe awu4 njengoba wayesebenza kulabane ise eNigeria. Yibayithi. Njengoba nje sekuvakasho kangaka ukuthi withola kaJesu lile kwaIsrael phezulu. Angithi phela ke yona indlela yokwenza imali futhi bese kufihlwa yonke lento ela ukuze thina siqhube angithina phela besizazi ukuthi siyizalo kaHamu. uHamu waqalekiswa sabahedeni abasizwe singenaNkulunkulu yonke loyo nto kanti sidlala abantu abafike ngondlela kuvele abafike ngondlela mnyama ngenhloso yokuzosiphuca ngoba vele uSathane ngenkathi eqoshwe ezulwini wathi wena Nkosi ngizokudelisa ngizovele ngehle mina kusho ukuthi wayedelele ezulwini nje enganandaba ngoba uyazi ukuthi uzoza la emhlabeni la khona ngoba ukukhona bonke ubucwebecwebe ngoba vele uyena wayeguardian angel owayegade umhlaba. Yes. Njengoba kunemhlaba eminingi yena wayegade uplanet Earth. So wayazi yonke into ekhona la. So uwehla nje vele useyazi ukuthi ngizofike ngizama amaqhinga ami ngingene kulabo abantu bese ngibaphuca zonke izinto zabo. Manje akayisebenzele yedwa nje wasengikhulume ngoSathane kuzoba ama-fallen angel kuba ama-Nephilim ama-giant nama-Neanderthals abantu abangenayo isikhumba esifana nesakho. Yes. Emva lo mbuzo obusubuza ukuthi kwenzeka kanjani lwa Israel lapha phezulu kukhona abanye kulama Neanderthals ababizwa the secret bloodline that controls the whole world ama Ashkenazi Jews. Ibona ke laba okwathi mase ngitshontshwe izinto la base beyoplantwa kuphi lapha phezulu ama Europeans abantu base Europe lapha kodwa baya koplantwa lapha ukuthi baba ama Jews abangehona. Funda Revelation chapter 3 verse 7 to 8 ukuthi kuyo shona kuyi ingilosi yakuphi yase Philadelphia ukuthi lo ophethe isikhiye sika Davide ovula kungavali umuntu avale kungavuli umuntu nguye lo bese liqhubeka lithi kukhona laba abazibiza ngamaJuda bengesiwona ithini uJuda isizwe. Yes. uJuda isizwe izizwe eziyishumi zikabani zika Jacob. Yes. Esinye sazo kwakubani uJuda. So khona abantu abazibiza ngathi ke kodwa benjani bengethini. Thina uZulu isikhathi esiningi uqhamuka amanguni siqhamuka kuNaftali. uNaftali umfana onemba 6 kabani kaJacob. Oh yes. Ngisho ngayofunda uGenesis nganoma 45 kukhona indawo lapho kusho khona noma ungagooglisha futhi who is the father of noma who are the sons of Naphtali. Yes. Abafana abawu4 omunye wabo umnguni. Mina ngizoyithola nini lento ngizoyithola ngenkathi sekhuluma ngendaba yabantu the Bantu people. Yes. Mina sengiyacheck ukuthi makuthiwa the Bantu people isizwe sikaNkuluNkulu kanti who are the Bantu people? Yes. Bese ukugooglisha uthola genealogy khuphuka kanjalo ukuthi siqhamukaphi sivela kuNtu uNtu bese khuphuka njalo iziyofika kubani kumnguni mayisuka kumnguni iyongena kuNaftali mayisuka kuNaftali iya kuJacob mayisuka kuJacob iya kuIsaac mayisuka kuIsaac iya
Abraham. Yes, Nje. okay. So nje senziwe loyo nto kodwa sizolithola ithuba kwaphela abantu bafuna ukuthi bese kubuyiswa nama maps ke manje. Ku Isaac ya ku Abraham. Isuka Isaac ya Abraham, mayisuka Abraham Ma ulokho uyaphezulu. uyaphezulu ibisiya kuShem. Oh. Asiyona nenzalo kaHam thina, sinzalo kaShem. Ithina esu-Israyeli nalelo gama njalo saphiwa lona ngoba abantu sebefuna ukungena phakathi ukuthi bafuna bantshontshe identity yethu nazo zonke izinto zethu. Yo. Ngicela ukubuza ilokho ngana le vision le yokuthi kunabantu phambili abamba ngama wheelchair, zinduku kanjalo. Yeah. Wasuyachazela ukuthi lempilo nilwe kanjani. Yeah. Unayo interpretation yakhona. Interpretation nambengenayo for so many years imbulwenini manje. Imimbulwa manje ithi masizolwa lempi ngaphandle kokusebenzisa izikhali. Yes. Shona kuGenesis. uGenesis. Shona kuIsaiah chapter 11 verse 2. La khulunywa khona ngemimoya eyisikhombisa kaNkulunkulu, 7 spirits of God. Yes. Ukuthi oqala umoya, this is the spirit of God. Umuntu owayezozalwa. Kusho ukuthi kwakhulunywa ngoJesu. The spirit of God uzobe ne spirit of God, abe ne spirit of knowledge, abe ne spirit of understanding, abe ne spirit of wisdom, abe ne spirit of might, abe ne spirit of counsel. Okay. Le umoya wamasu, the spirit of counsel, bese kuba the spirit of the fear of the Lord. Oh. Useyangitshela ke umongo nala futhi mushona kumaGalati chapter 5 uverse 22 no 23. Yes. Le moya okhulunywa ngokuthiwa izithelo zikamoya. Yes. Zuluthando, ukujabula, ukuthula, Yes. ubuvi, ubuqotho, ubumnene, ukubekezela, ukubheka kade, zonke lezo zithelo. Yes. Mawunalezo zinto igama lazo mase ihlangene zonke lemoya kaNkuluNkulu, umoya wobuntu. Wow. Umoya wobuntu. Ngoba nale kamoya ongcwele. Siziba umoya ongcwele nje is because people wanted to push themselves into umoya wobuntu lo abangenawo. Uzukhumbule umoya ongcwele lo esafundiswa ngawo owehla lapha ya kubafundi bakaJesu bese kamereni eliphezulu. Yes. Emva kaloko benze njani? They spoke in tongues. Yes. Ukwenza nje isibonelo esilula esokuthi lapha ya kufana nendawo kufana nathi eBloemfontein noma abantu baseBloemfontein noma abantu bakuphi baseGoli. Yes. Abantu baseGoli uthola ukuthi eyedwa ukhuluma izilimi ezilanga phezulu ka5. Yep. Ukushona phezulu. So labantu ababese Jerusalem labantu babekhuluma their languages. Yes. Kodwa thina esilalele mina mangizokhuluma wena ngizwa mina ukhuluma ngani ukhuluma isiZulu. Nomunye ukhuluma ngalo lalimi nomunye ukhuluma ngalo. That's what we call ilimi. Yes, yes. So ilimi ezahlukahlukene. But bese thina sikhuluma ngomoya wani wobuntu. Umoya wobuntu mawungene umoya wobuntu awuhambi utshela abantu ukuthi nginomoya wobuntu. Babona izinto ozenzayo kusho ukuthi umoya wobuntu ukwenza. Yes. Akukona uthola ukuthi uzothandaza 2 hours wonke khuluma ngezilimi one way. No sungibuze egcineni ubuthini angazi nami ukuthi bengithini kodwa khona into ebengisho bese ku interpretation ithi hayi uNkulunkulu yena uyazi kuphi ngale. Yes. So kodwa mase likhulumiza ukuthi yisho lento isho oyifunayo mina bese ngenze njani ngiyenze. Uma ngingazazi ukuthi bengithini kusho ukuthi kureka ukuthi khona into engenzeka emva kwalokho.
manje izo zonke ke lezi zinto ezifuna ukwenziwa njani ukufundiswa kahle ngoba sesiphile kulezi zinto isikhathi eside manje uma usumkhipha kuyona usuchaza ukuthi khona okunye okukhona kunalokho usuzongithwalisa nzima sengagcina sengibone ngazuthi ngumuntu ongakholwa kwaze kwathini kwangathangayo ingakho le ndaba siqala kahle sizodinga ukuthi sifundisane kahle ngoba iminyaka eminingi esididiswe ngayo as a result ubone ngazo into zethu azilungi uNkulunkulu wayesho ngezwe athi akuvela ukuthi yes uJesu adesign umoya ongcwele noma umoya kaNkulunkulu uwenze kube into ephathekayo akuveli zonke lezi zinto ezadala kwakwenzeka kanjalo yayibizwa ngegama bese ke uJesu ayidesign umoya ongcwele abese ayiteste ayishaya istembu ukuthi iyona impela le ibisiba khona kusho ukuthi masingashongo lutho ukuthi sithini ayikho into ezokwenzeka ikhona kulwa kwethu lokho bese kuthi ke sengibuyela kuyona sengibuya ngqo lo moya kaNkulunkulu yes useyangitshela ke manje ukuthi qala kuGenesis yes uyobheka abantu abanomoya kaNkulunkulu uzofika kwisambulo yes ukhona yini owake bonke abantu ababhala eBhayibhelini yes abaphumelela ezimpini ababezilwa it is because babenalo moya yes yiwo lo wadala ukuthi uDaniel afake emphandweni wezingonyama ingonyama iphelele appetite zingamenzi lutho yiwo lo moya wadala ukuthi Shadrach no Abednego no Meshach bafakwe esithandweni somlilo uvela uphola umlilo yebo bonke laba bantu is because babegcwele intoni yilo moya ukuphi ungaphakathi kuthina kusho ukuthi into ekufanele yenziwe nje yini ukuvusa lo moya ukunombani ukunombani okusho ukuthi umuntu ofayo ufa ngoba engazi noma ufa ngoba kuvume yena baningi abantu bekhonjwa ngeibhamu basho ukuqeda egcineni kodwa isibhamu singavuni singakhiphi ngisho inhlamvu awugqihanga wenza ngalo is because kuvuka lo moya ngaphakathi kuwena ukwazi ukukuvikela ideep indaba yokhulumayo abaningi abaze bayi understand but khona abazoyi understand i very deep idinga ngempela ukuthi ungathi ungayilalela uyiphinde ukuze izokwazi ukuthi igcine ingenile sifundiswe kakhulu enye into kunjalo siyabonga nje kakhulu hey osusisharele khona up to so far igama elithi messenger lichazani lapha kwi5 foot ministry mangabe liyafitha somewhere ngangazi nami kwathi ngelinye ilanga unkosikazi wakasithole evula iBhayibheli ngathi ngokwaba seKorinte noma ikuphi kodwa la kushumayela khona umpostoli Paul kwabhalwa umessenger noma special messenger kwase kuthiwa apostle ngase ngathi kusho ukuthi imessenger leyo uphinde usuke kusho ubani futhi umpostoli hayi cha injalo hayi baba Sithole hayi sifundile impela ibe yinde imessage but bakufanele ayikhathekisi ayenze ukuthi ibe short kodwa nje futhi ngiyabona kuningi okudinga ukuthi ku-unpackwe asesekhona nama questions ngwayekile nje ngezizathu esisodwa nje ukuthi ngiyabona soba yoba inde kakhulu kodwa next time sizoyiqhubha ngizwe kahle ngizohlela nami baba uShabangu ngisummarize zonke lezi zinto ukusukela kuma fallen angels ama Nephilims okusukela kuSathane ama fallen angels ama Nephilims ama giant nama Neanderthals bese kuzoba this secret bloodline that is controlling the whole world okungukuthi ama Ashkenazi Jews umhlaba uphethwe yiwona wonke umhlaba uphethwe yibona ngokwezomnotho akunyakazi lutho yonke nala eSouth Africa siphethe umhlaba eSouth Africa iphethwe abantu abawu4 bese usuka lapho bese kuzoba iRome because iRome yona eyavuma ukuthi izoba iheadquarters yabani yemkhuba kabani yaSathane kunane temple lapha eRome the temple of the devil ngokutshengisa ngelinye ilanga zikhona lezi zinto
la nala ifonini yami zikhona bese kusuka lapho kuRome zehla ziya ku-United Nations stroke New World Order i-New World Order nabo bathatha ama-instructions from i-Rome ingakho izwe lonke kuze kube namhlanje liphethwe i-Roman, Dutch and British law umsebenzi umthetho wethu la eSouth Africa awusebenzi siphethe umthetho wakuphi wale uphushwa yini United Nations ihlangene nobani bese kuzoba ilento entsha efikayo i-New World Order bese bafaka ke into ebizwa ngani ngodemocracy udemocracy lo mawuchazwa ngenkathi nathi sizophiwa wona kwakushiwo izinto ezinhle zodwa kodwa mawusufika phakathi kukhona zonke izinto nezinto uNkulunkulu angazifuni zilapha phakathi manje ayikho into ozoyenza wavuma ukuthi nanizophuthwa ngani ngodemocracy ngalendlela ukuthi njengoba izwe lethu lishona phansi nje njengamanje opresident bonke base-Afrika baphoqiwe ukuthi abamukele ini abasayinele ukuthi bangena kwi-New World Order i-New World Order ezoqala manje ngo-2030 into ekufanele bayenzeke bona abakhokhelelwa yona ukuthi ababulale all the government systems ukuze kuthi makushaya u-2030 wonke amazwe abeselele phansi ngani ngesisu bese ke beza bona njengomesaya ukuthi hayi sizozama ukunenze njani ukumntakula sivumeke lapho ke kuthiwa sesizophathwa i-technology kusho ukuthi kuzobe kukhona umuntu oyedwa lapha phezulu methi ngiyayivala i-network uyayivala methi ngiyakuvala ukuthi uyakuvala ngiyawuvala upetrol namhlanje awusebenzi kusho ukuthi akho moto ezohamba so babalungiselela lonto ke mayisuka ku-United Nations sekuzoba yini amazwe lawa ase-West abasebenzisa yona ukuthi mangabe izwe lenenkani sothumela imeleki ifike ingene ngani ingene ngenduku njengoba bahamba wonke amazwe behambe beshaya labo bantu ababona ukuthi baphikisana nabo bese kuzoba African Union African Union abayiklinye emqaleni abakwazi ukwenza lutho because ubona ababashayela umthetho ukuthi izinto zalamazwe zingalungi mayisuka African Union sesizala ezweni lethu eSouth Africa even owethu uhulumeni akaphethwe la uphethwe kwenye indawo ingakho noma upresident wethu angathanda kangakanani ukwenza izinto but unjani uboshiwe because khona abantu abafaka imali zabo labantu uzokwenza lento esikuthume yona ngalendlela ukuthi la eSouth Africa every president obekwayo fanele emva kwenyanga ebekiwe ahamba aye eBritain ayoguqa phambi kabani phambi kaQueen ukuthi ngeke siunyakazise umnotho wenu ose-South Africa zonke into embiwa phansi ezenu konke ukuthi okwenu konke ukuthi bonke kusukela kuTata uMadibe kuze kuzofika kupresident okhona namhlanje bonke baphuma lapha beyoguqa kuQueen so mase isuka lapho zehla njalo ke zizofika ku-local government bonke amukho wenza into ayithandayo wenza into eshiwo yilo ongaphezulu kwakhe nowenza omunye usho as a result even ke nendaba ye-priesthood izinto zokuqala lezo ezavele nje zayishaza yenze njani zayivala kwathi noma bethi baphakama abazalwane abathile khona nje uSimon Toko waseCongo owayenza lezi zinto ezazenziwa uJesu exactly bathunyelelwa ama-missionaries ukuthi hambani niyoqeda ngalowo muntu so nathi sikhuluma nje uma ngisingezosizwa inkosi kuyofika isikhathi la kuthiwa hey lo muntu uzosidlisa kabi ngamapayipi ngoba ukhuluma izinto engafanele ayikhuluma but kasinendaba ngoba vele isikhathi sikaNkulunkulu sifikile futhi labantu lama-Neanderthals engikhuluma ngabo labantu isikhathi sabo vele sesinje judgment has been handed down to them i-judgment nje siyehlile thina sekuzoqedela nje ukuthi we madoda phendukani nibuyele kubani kuNkulunkulu ngoba kuyafana ngeke besakwazi ukuproduce izingane ezophinda zikwazi ukucindezela izizukulwane zethu kuphelile ngabe isikhathi sabo noSathane esinjani is over so uma benga-understanda loyo nto bese ke sicela sibuyiseleni ini izinto zethu because kuyafana you can't enjoy them asibuyi izinto zesizwe sikaNkulunkulu sikwazi ukuphila awuyikho into engekho ezweni lethu
but manje le hierarchy esuka kuSathane izizofika la phansi iyona esifaka kuphi esifaka enkingeni. Akukho umuntu esilwa naye kodwa into ethi asivumelaneni ukuthi sinenkinga. We must acknowledge that we have a problem. Even ebandleni ke njengoba sesize sibe nabafundisi abenza yonke lemikhuba nje yenziwayo is not because bathanda ukwenza imikhuba. Indlala. Manje ngenxa indlela qhamu wena lakho ibandla la Prosperish elami liyabheda. Uma ngabe lami libheda ngizoze ngcine sengizobuza wenza kanjani mfowethu? Athi hayi. Mawufuna ukusizakala mina ngakuthatha ngiyokufaka endaweni. Yabo nje abafundisi bethu la. Yes. Most yabo. More than 90% abasebenzisa lama altars angcolile. Hayi ngoba ethanda ukusebenzisa ama altars angcolile indlala. Ngoba phela angithi uzwile nami ukuthi ngacishe ngazibulala ukuthi yini uNkulunkulu ngithi ngikhonza wena kodwa into zami zinjani azilungi. Kusho ukuthi ngangangena ogibeli ngalesa sikhathi qhamuka umuntu othi hayi Job khululeka. Kodwa ke noma phela kwenzeka ngithi ngangihamba ngiya kulezi indawo labe nendlela zabo zokwenza izinto ngithi sengifike khona athi uNkulunkulu go back home. Yebo. So nje ipriesthood ke nayo kuyalimala khona lapho bese ke mhlambe sesoyikhuluma ke enye kodwa nje yonke le system yes esibophile iyona ke egcina sibulala nani nohlelo lani le priesthood. Oh yes. Ukuthi abantu babe connected nobani noNkulunkulu direct. Kwagcina manje nami sekufanele kungene mina ngoba mangene mina makhokhwa kukhokhwa kumina. Iminikelo nokuzinye izinto angisho ukuthi ku wrong kodwa into engahambi kahle yokuthi eyakhe imali mangabe umpostoli wami noma umprofeti wami ngikhokha ucash ngaleso sikhathi. Wena busunginikeza invoice uthi angiyise kuNkulunkulu ukuthi anginikeze izinto. Ngendlela oyibeka ngayo inkulumo ngicine ngibona ukuthi uma ngingayikhiphi le mali kusho ukuthi impilo yami injani ayikho. Ingakho abanye bazi basifakise nezithombe zabo la akubize ngokuthi azibize ngokuthi uyi covering yakho. Kusho ukuthi uNkulunkulu akasekho lapho sengikhavwe le ndoda kanti le ndoda ine altar eguqa kuyona elingcolile. The next thing izobulala mina ngizobulala nomndeni wami ngizobulala nabanye abathembele kubani abathembele kumina. Khona indoda yafika mangamukela uJesu Kristu iyona futhi yangamukelisa uJesu Kristu. Yebo. Yathi yabona nje ubumhlaba unje ngoba ungaka nje abakhulumi lona iqiniso. Manje into ayikhulumayo kwavele kwabuya yonke leyo nto leyo ukuthi engathi nali iqiniso but ke asiyeke lapho ibingekho ngami. Haleluya. Ngoba ngasala ngiyibuza ukuthi anti amasonto ashumayela ini kodwa sokuvezile okuningi ilokho nje ngakusho hayi so bese iqhube babosithole yo imnandi indaba ozengayo. Ngiyabonga. Yebo ngiyathemba nje ukuthi wonke umuntu ozobukela uyosizakala kakhulu. Okwethu kodwa uma ngibhekile mina ukuthi uma ngabe ukuthi umuntu une doubt ethile ayobuza uNkulunkulu uzoyithola impendulo. Yabona nje eyokugcina uselapho. Yebo. Uma sesifika la kule ndawo sikhishwe njengoAbraham ngo2019 le ndawo yasePortshepstone sasihlala eSipark. Kwathi waphuma kwakuMay. Phuma wena nendlu yakho uyela ngizoniyalela khona. Ngithi mina uyithatha leyo ivela leyo show. Awuvukhuluma nje lesivumelwano wasenza noAbraham uthi yebo kodwa mina ngikhuluma ngoAbraham lo seBhayibhelini ngikhuluma ngawe. Phumani la. Phumani la unkosikazi wakaSithole usanda ukuthola impatient yakhe. Yes. Eretire. Sa renovate umuzi wawucwebezela uthi ngoba sesithi indawo yethu okugugela la sovele siphelele khona sophila khona ingula phakathi kuze kube inkosi yasibiza. Kwathi waphumani la. Inkinga enganginayo sekufanele ngihambe ngiyomtshela ukuthi uNkulunkulu asambeni la. Hayi wathi yena hayi mina mase ngimtshela anginanqa nale ndawo esikuyona khonto engibambelela. Ngithi uNkulunkulu asambeni asenze lokho ngaya kuyingane zami. Number 2 lo phakathi uyena owavuma aqala kunabo bonke ubusi. Yes. Ombali noNjabulo babe nako ukuthi kodwa
yini ke mhlawumbe masihamba umuzi siwushiye siwenze noma iBNB ngoba kufanele ukuthi ayisenkulu imali esasele ukhokhela ibank. Ngithi mina uthe uNkulunkulu cut every ties with this place. Phuma nje la ingabe khona into esizomhlanganisa nani nale ndawo. Yes. Hayi saphuma ke ngifuna ukuza kuleli lakho ukuthi buza hamba kuNkulunkulu. Bese sifika la ngelinye ilanga umuntu ontombi yami athola umsebenzi ngapha endaweni ekuthiwa iSempendle. Kwathi ngelinye ilanga egula engazizwa kahle wathi ngicela ungidrive ngihambe ngiyempendle. Mase ngifika lapha emsebenzini la esebenza khona ngimshiye khona ngithi ngizokulinda ngikhuphuke khona izintaba lapha ekuthiwa izintaba zaseMpendle ngihambe ngiyogijima kuzona. Mangifika lapha kuthiwa funda uJeremiah 33 uverse 3. Yes. Uthi ngibize ngizokuphendula ngikutshela izinto ezinkulu nezimangalisayo ongazaziyo nezifihlakaleyo. Leli verse kalelifundwe umfundisi ngo1985 sisanda ukuphenduka ubaba Masuku wase Faith Mission sanda ukuphenduka ethi mawufuna ukufonela ezulwini funda uJeremiah 33 uverse 3. Oh yes. Hayi ngathi wathi mesho njalo ngaqala ngabuza lezinto engikhuluma la nje manje ziqhamuka khona lapho ukuthi ngabe ngiloku ngibuza ke manje sizonzani la sizothini la oqala le ndawo inamakhaza kuyabanda futhi asiphathekile nakahle aloke ngitshela zonke ke lezi zinto esengixoxa manje zivumbuka manje ngoDisemba sengila sesila. Yes. Ngoba ngenkathi unkosikazi wakaSithole esekhona engakahambi emhlabeni sasi comfortable ngenxa ukuthi she was everything, she was the pillar of the house. So manje wonke umuntu ezizwe phephile ngisho nami ngiyindoda bengizizwa ngiphephile bangabe kukhona yena noma ngihamba naye. Ayikho indawo besingayihambi naye. Yes. Kanti uNkulunkulu uzovele ngoba usefuna ukungiphushela kulezi zinto. Yes. Busele yena ngala eceleni ngasala ngathi ngiyalapha kwathi wabuza ngaqala ngabuza buza ngempela ubuza kudinga ukuthi uzuqala uyokhetha uJesu kwathi buza manje yini impilo yami ibhedi nje noma ngabe uphuza noma uyaphuza noma wenza ntoni engalunga buza uNkulunkulu akanayo inkinga uzokutshela hayi lungisa la nala mangabe ubambele uqedile. Hayi baba Sithole dala ngibonga ngiyasiqede. Hayi ngiyabonga nami. Hayi but wisdom engiyifundile engiyitholile namhlanje hayi sabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise akugcine. Ngiphinde ngibonge nakubabukeli emakhaya ngiyangisasho ukuthi unalo into lokugcina so lo siyiqhubile but lokho sikukhulumile nje kuhle kakhulu. Sibonge nakubabukeli emakhaya ngisasho nje namanje ngithi uJesu Kristu uyinkosi mangakamthathi mamukela benkosi nomsindiso kuphela kwakho bese kuzothi nje kuwena ke osuhleli kuNkulunkulu qhubeka futhi uhlala ungayindawo akukho lapho singakhona uzwile inkulumo ngeke mina ngisasho lutho ngiyimoshe ngomusa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.